Eh izolo sivakashele emzini wentombi ekhuthele kakhulu ngokuthi iorganize abantu ukuthi bangene emkhontweni. Eqinisweni laba abantu besizobamukela ibe nesandla esikhulu sokubakha laba bantu. Into ke efike yangizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi ngenkathi sesiya le sitshenwe ukuthi sizodlula eduze komuzi lapho khona umama obekwe ekhaya kasavunyelwa ukuthi aphume, usegadwa amaphoyisa ubusuku nemini ngoba eorganizer abantu ukuthi bajoyine umkhonto wesizwe. Kungithuse ngendlela eyisimanga ngoba abantu okwakuye kuthiwe basebenzele ekhaya noma baphume ekhaya noma abaphume ngekhathi eyithile yenzeka lento ngesikhathi siphethwe amabhunu kabi, esiphethe nje kabi, esibulala, enza konke. Uma ebona ukuthi umuntu uyahlupha athi akaboshelwe ekhaya ahlale nje. Sihambe safika khona-ke kulo mama lapho ahlala khona nobaba wakhe. Lapho khona sifike satshenwa ukuthi uyena o-organize inqwaba le abantu besiyothi bahlangabeza, kodwa ngemva kwalokho uhulumeni wethu usethumela amaphoyisa ukuthi amgade angaphumi ngoba uya-organizela iphathi yethu. Into eyisimanga longazi ukuthi ungayisho ithini, ingimangise kabi kwathi akuphume nyembezi kumina ngoba ingikhumbuze abantu ababehlupheka ngenkathi sacindezelwa. Okwakuthiwa uma ekhuthele noma eorganizer noma enzani avalelwe ekhaya. Sikhulumile-ke noma sesisenhlanganweni sesibonga laba bantu ukuthi lokhu akuhlukene nento eyenziwa abelungu, nento eyenza ukuthi baze bavale i-ANC ukuthi ingabi saba i-organization enabantu kwathiwa iphele nya. Nokuningi okunye kwenziwe ne-Communist Party nayo kwakufuneke nayo ivalwe ingabi saba khona emhlabeni. Kuphumaphi lokhu embusweni wanamhlanje lo ohlangene khona i-African National Congress kanye nelokhuzana yabelungu lapha abahlangene khona? Sekwenze njani? Isifiso sami engisibekile ebantwini esiphelele sokuthi asisukumeni silamulele isizwe simnyama. Sesenziwa nzima esinye isizwe esimnyama esalaba sebedukile abangasahambi ngohambo lolu laluhamba abaloli benkululeko bethu. Kube into ebuhlungu le uma umuntu eyibona ukuthi ngabe singaphinde sibuyele esikhathini lapha abelungu ababe nento ukuthi bakuvala umlomo ungakhulumi ngoba unembono. Ngiyacela ukuthi nohulumeni akakayibhekisise lento, uxolelwe ingane encane ikwazi ukuthi isebenze. Esami isifiso sokuthi uma bengayiyeki ngendlela abayiphethe ngayo, umkhonto wesizwe awukhankase izwe lonke ukuthi izwe libhubhile, ingafihlwa lento ngoba ibuhlungu kakhulu. Ngiwushile-ke lo mbiko kuma-comrade onke, ngiyafisa ukuthi singayibukeli phansi lento ngoba yilungu lethu leli elikhuthele, elikwaziyo ukukhuluma nabantu, elikwaziyo ukwenza yonke into ngendlela efanele. Uyazi ukuthi wenzani ngokuthi kukhululwe umuntu omnyama. Yini uhulumeni abesihamba namaphoyisa asehlala bachitha upetrol, ahlala lapho usuku nemini amgadile ukuthi angahambi ekhuluma nabantu ukuthi abajoyine umkhonto wesizwe? Yini leyo? Asiyazi lento. Ngiyafisa ukuthi umkhonto wesizwe ungayithatheli phansi lento. Ibaluleke ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga ukuthi ngikwazile ukuthi ngikusho lokhu phakathi
kwesizwe izolo, njengoba namhlanje ngikusho ngoba kuyinto embi. Ilena-ke sikhala ngayo yokuthi kukhona abantu abacabangela abanye abantu ngenye indlela embi nokubazonda ngakho konke. Ayiphele, ngifisa ukuthi ngizwe ukuthi ey'nsukwini ezimbalwa isikhululekile ingane iyahamba. Ayisahleli. Uma ihleli kusho ukuthi kofanele ukuthi sonke size eBhayi, sizoma sizokhuluma lolu daba, noma kumnyama noma kubomvu. Ngenkathi ngivusa le nhlangano esiye ngiholayo manje, ngabeka izinto ezisemqoka kakhulu okufanele ukuthi wonke umuntu omnyama azazi, yokuthi sasihlele ezweni lethu sibusa, kwafika abelungu beqhamuka emazweni abo abasusa ukungatholani nezimpi nakho konke. Bagcina ngoba babephethe izikhali ezingaphezu kwezethu, bagcina besithonyile, basishaya, bathatha izwe balenzelabo. Uma-ke singabantu siwumtsinsi okuzimilela la, asikwazi ukuyifihla leyo nto. Kufuna ukuthi siyikhulume yazeke. Leli lizwe laliphethwe amakhosi. Ngenkathi liphethwe amakhosi, ayikho into yake yaba yimbi yokuthi kunabantu ababulewe, kuse kufa umuntu, kusabantu bentshontshile, ngoba umthetho wawukhona. Amakhosi phezulu, kuyizinduna, kushona enzansi, babeliphethe izwe ngobunono, laziwa, amakhosi enomthetho oqotho. Kodwa ngemva kuba impi isehlulile yabelungu, abelungu bashintsha izinto, yaphela leya ndlela ukuthi amakhosi ayibusa kanjani, ngoba babe wazondela ukuthi wona ayihola amabutho ekulweleni izwe ukuthi lingathathwa. Uma singakafiki lapho, koba sikakhululeki, ngoba kosho ukuthi siseyiziqila. Namhlanje amakhosi awundinga sithebeni, akhona nje ngegama. Kwakhiwa into ukuthi kufanele kube khona uhulumeni abe ngaphezu kwamakhosi, ngaphezu kwa yonke into, ngoba abelungu befuna ukuthi babeke abantu babo noma abantu abazoba thonya uma kusetshenzwa. Sithi-ke alibuyele emakhosini, iyokwenziwa lento ngendlela efanele, nangesihe, nangayo yonke into, nangokudabukelana. Kuyoqedwa nokubulawa kwabantu njengoba abantu bebulawa ubusuku nemini, ekhona amaphoyisa, kukhona bonke abantu. Amakhosi awabe nezwi lawo lapho ahlangana khona ngezwe. Lokho-ke sesikushilo esikhathini esiningi, and soqhubeka sikusho ngoba yizwe lobabamkhulu leli. Ukuthi amakhosi afane nomuntu obekwe laphaya, ongasho lutho, ongenalutho, okufanele ukuthi asuke njengomuntu nje ayobika ukuthi inkosi yami ngehlelwe yilokhu nalokhu, kodwa ebe inkosi. Sifuna amakhosi abuse, ahlangane, ngoba kukhona amakhosi aphethe amanye amakhosi, namakhosi akhona. Lokho kwenziwe ngendlela yosiko lwethu thina abantu abamnyama. Uma senze njalo, inhlonipho yobuya nabantu abahluphekayo bayophela. Ingakho sithi udaba lwamakhosi lubalulekile. Ngenkathi ngikhuluma izolo, ngiye ngenza umzekelo ngey'nsizwa ezimbili eziyinzalo yenkosi ephethe amanye amakhosi kule ndawo ebesikuyona, lapho khona alwa izimpi ezinkulu, owayengokuqala nga ukuthi alwe nabelungu ngenkathi sebefikile enzansi le. Lapho khona ayebadudula ngaso sonke isikhathi. Insizwa ngoba yayikhaliphile, eyaboshwa kathathu eRobben Island, ey'khathini zontathu aphume eRobben Island, lapho kwangaphumi khona muntu.
baze bagcina sebemthathile bemkhiphile eSouth Africa bamsa kwamanye amazwe lapha ashonela khona. Okunamhlanje kufuneke kuvuswe igama lakhe. Asikwazi ukuyeka konke lokho okwakuyisihluko esingaka senziwa abacindezeli. Kufanele ukuthi senze ukuthi sonke sibe abantu abaphilayo. Lezi insizwa ke bengikhuluma ngazo ezimbili ziyinzalo yalenkosi. Bahamba bayilanda isidumbu sayo ngale ngaphesheya ukuthi sizongcwatshwa lo. Lokho kuyakutshela ukuthi ukuze sithi siyilwile impi yaphela nya ingamdla amakhosi eliphethe izwe. Sizwana sonke senza imithetho eyodwa, sihlonipha, kungafi umuntu, kungalambi umuntu, sonke sibe ngabantu bakaNkulunkulu. Ilokho esifisa ukuthi sikusho uma sikhuluma ngokuthi sifuna ukukhuleka ngokugcwele. Asikhulumi nje ngoba singazi ukuthi senzani. Sikhuluma ngoba sifuna indle emnyama ibuyele lapho ephuma khona. Nomcebo wethu ube ngowethu, ungabe oyihambi. Uma senze lokho kuyobe senzela ukhulu nina bakwethu. Ngiyafisa ukuthi umuntu omnyama bahlangane babe into eyodwa ukuze sikwazi ukuphumelela. Futhi ngiyabona kuzokwenzeka ngoba abantu bayayizwa lenhlangano ukuthi umkhonto wesizwe. Bahamba nayo, bayayifuna ngoba iyona ephethe ikusasa lomuntu omnyama elihle.